Sesingakanani lezo ikani? Baba ngathi angizazi zingathi. Wayumdlula. Yonke okay singize. Z8 makatata bayi-3. Ntwana sengisibonile bangisuselile esomeni Z34. Okay, sharp. So, izamezinga. Yazibona. Asambe ke hayi. Lana unto sifuna ukubulala ubanzini bonke. Ubanzini bonke sifuna ukumbulala. Okay, guys, do you know my twins? Yeah. Okay, we're gonna kill him. Yeah, ne? Okay, yabo, sombulala, somqinqini. Simqadelisiwan. Yeah, simqadelisiwan, son. Simqadelisiwan. Umntazana yena uzoba khona na? Yeah, uzoba khona xa kunabo makatata bayi-3. Wasasitheni ntwana yami? Hayi mina ngisaba ukubamba ibhama. Hayi mama uthi angabamba ibhama. Cha uyashaya qawini. Wayisaba. Khona isobho ngiyasaba ebesoqhuleka sithi wu. Bheka isibam mawuthena usibamba kayi uthi xanxa. So sad. Yabo ntwana. Ubonile ngithi ngitheni? Okay, yeah. Now we're gonna train. Now we're gonna train. Ntwana bheka uyenza kanje uthi kanje. Ubonile ngenza kanjani? Ubamba sona. Kasona. Yebo. Labo ngifuna nomntwana. Kahle ngayisofikawa. Bamba la ntonga ngifitshela. Okay. Tubula ngagcina ngale train la. Tubula ngagcina ngi. Tubula kaningi wena. Ungangashaya kayi-1. Labantu laba bavele bangishiya kanje. Umuntu lo ngimthenisile besapho nje kata thubula kayi-1 wathubula kaningi. Ayi nalomuntu lo ngathi sekazomthenela umanzini bonke baba. Wateka ka. Ayibhame isiganga. Bhame isiganga doda. Usithatha phi ibhame isiganga? Baba, yazi ngisithatha plane baba lezi ngisithengile for ubanzini bonke. Oh, kanje sobulala yena konje. Yeah, ngisithengelela lo budu lo. Khona bomratata. Yabo, singizama ukudubula ka. Bethu yakodola la ukhona. Simdubule ngazo zoyi-3. Yeka nga. Ya ngazo zoyi-5 ke manje, ngazo zoyi-5. Umbalile. Ngazo zoyi-5 ndoda. Kade ngazo ayibakushiya la. Angazi ntwana khambe notenzi, ngihamba bonke abantu nasamusi ntwana yami. Yo, notenzi. Ngifona